Isikhathi eside, umthetho wokukhanga wawunjengomkhuba womlingo kimi, into eyayisebenza kahle kwabanye, kodwa kimi, yayingenzeki nje. Ngangicabanga ngesithombe, ngiphinda ukuqinisekisa, ngakha umuzwa, futhi ngilinda ngokubekezela ukuthi indawo yonke yenze okuthile. Kodwa, izinto engangizifisa ukuba zibonakale zazingenzeki. Umbuzo oqhubekayo wangihlupha engqondweni yami, kungani lento yayizuzisa abanye kodwa ingazuzisi mina? Yisiphi isixhumanisi esasikho? Iqiniso elangishaya kwakuwukuthi, ngangingamanga kakhulu, futhi lokhu kuqaphela kwacishe kwangenza ngiyeke konke. Indlela engangizibona ngayo yayibuthakathaka, futhi isimiso sami sengqondo, lolo hlelo olungaphakathi olwakhiwe esikhathini eside, lwangibambezela ngingaqapheli nokwazi amandla alo. Ngangizibona njengomuntu ongenazo izifiso ezinkulu, ongenalo ikusasa eliqhakazile, oboshwe yimisebenzi emincane, engenalutho oluqinile, ngingenalutho oluqinile engingabambelela kulo. Ngaphakathi, ngangingakholwa ukuthi ngifanele okukhulu, impilo egcwele kakhulu. Le nkolelo ekhawulelayo yiyo eyayisithiyo sangempela esingabonakali, isembozo esonakalisa imizamo yami yokukhanga engangikufisa. Ukukhula kwami kwaphawulwa ukuntuleka okukhulu kokuzibona ngifanelekile. Ngashiya isikole ngemuva kokuqeda ibanga lesishiyagalombili, futhi ukwenza izinto zibe zimbi nakakhulu, ngalimala isithupha, isigameko esibonakala singabalulekile, kodwa esasinamandla okuqeda ithemba lanoma yimuphi umuntu osemusha. Kimi, kwaphawula ukuphela kwanoma yimaphi amathemba ami esikhathi esizayo engangase ngibe nawo. Kusukela lapho, ngangena ochungechungeni lwemisebenzi engenanjongo, ngasebenza ezimbonini, eziteshini zikaphethiloli, ngenza imisebenzi efana nokushintsha amathayi, ukugcoba izimoto, nokushintsha uwoyela. Indlela yami yokuziphatha kwakukwamukela ngokoqobo, noma yiliphi ithuba elizayo, ngishayelwa inkolelo ekhawulelayo yokuthi indlela ehlukile, enenjongo eyengeziwe, yayingafinyeleleki kimi. Lo mjikelezo wokuvumelana wawubonakala ungapheli, uqinisa nsuku zonke inkolelo yokuthi isiphetho sami kwakukuphila emaphethelweni empumelelo emikhulu. Kodwa, ngesikhathi esinye sezimnyama kakhulu nesidabukisayo empilweni yami, kwaqala uguquko, ngenkathi ngenza imisebenzi yami emnyangweni wezomlilo waseToronto, osebenza naye wangipha incwadi, Cabanga ucebe kaNapoleon Hill. Ukufunda leyo ncwadi kwenza kwakhala umuzwa wokuvuka phakathi kwami, sengathi kwase kuvuthwe inhlansi yempilo nethemba. Kwakungokuqala ngizivumela ukuba ngicabange, kuthiwani uma ngingakwazi ukufeza okuthile okukhulu ngempilo yami. Le ncwadi yayingekona nje ukufunda, yaqala inqubo yokwakha kabusha ingqondo ejulile. Leso sithombe sami, esasincane futhi sicindezelwe kuze kube yileso sikhathi, saqala kancane kancane ukukhula, sivulekela ezweni lamathemba amasha nokuzethemba engangingakaze ngikucabange. Kubalulekile ukuqonda ukuthi lokhu kwakungekona umkhuba womlingo, noma nje umsebenzi olula wokucabanga okuhle noma ukubona ngezithombe nje. Okwenzeka ngempela kwakukuqaphela okujulile nokunamandla, ubunjalo bami, okungukuthi, umqondo engangiwubambelele wokuthi ngingubani ngempela, kwakwenza njengomuntu ozilimazayo ongapheli ngaphakathi. Ngaqaphela isidingo esiphuthumayo sokuguqula le ndlela yokuzibona, ngokuphelele nangokweqiniso. Lokhu kuqonda, ngokungangabazeki, kwaphawula isizathu sokuguquka kwangempela ohambweni lwami. Manje, cabanga nami, uma wake wangena ujule ezimimisweni zomthetho wokukhanga futhi, ngenxa yokudumazeka kwakho, waba nomuzwa wokuthi awuzange usebenze, ukuthi awukwazanga ukubonakalisa izifiso zakho ezijulile kakhulu. Kungenzeka kakhulu ukuthi isithiyo asikho kumthetho ngokwawo, ekusebenzeni kwawo, kodwa kunalokho endleleni ozibona ngayo wena. Lesi isambulo esiyisisekelo. Wake wazwa lowo muzwa. Lowo lapho, kungakhathaliseki ukuthi ukhathazeka kanjani futhi uphupha kanjani, izwi elithulile kodwa eliqhubekayo langaphakathi liyasebelebela, angifaneleki. Noma mhlawumbe, lapho ubeka izinjongo zakho nezifiso zakho, ezindaweni ezijulile zomphefumulo wakho, ukholwa ngasese ukuthi leyo mpumelelo inkulu kakhulu, ayifinyeleleki kumuntu onjengawe. Lezi yizimpawu ezicacile zesimiso esikhawulelayo, zesithombe ozibona ngaso esikhawulela amandla akho okubonakalisa,
Kudala ukungahambelani phakathi kwalokho ingqondo eqaphelayo ekufisayo nalokho ingqondo engaphansi kwesazela ekwamukelayo njengeqiniso layo. Ake ngabelane ngomusho owaguqula kakhulu indlela yokuphila kwami, futhi onamandla okuguqula nempilo yakho, okubambezela ngempela uhambo lwakho akuzona izifiso zakho namathemba akho, kungakhathaseki ukuthi makhulu kangakanani, kodwa kunalokho umuntu ozikholwa ukuthi unguye. Lesi isiqalo esinamandla. Indwangu yeqiniso lakho lesikhathi esizayo, ngempela, ilukwe futhi yakhiwe esithombeni sengqondo osibonisa futhi usigcina ngaso wena ngesikhathi samanje. Indlela ozibona ngayo ngaphakathi namuhla ingumakhi othulile wekusasa lakho, ilolonga wonke amathuba nawo wonke amabhubhe avela endleleni yakho. Ekuqaleni izithelo zemizamo yami zazimncane, kungasho lutho ukuthi zazingekho. Ngazama ukucabanga ngekhaya lamaphupho, ukuzinza kwezimali, impilo yenkululeko ephelele, kodwa isimiso sami, lelo zwi eliqhubekayo, elikhawulelayo elihlaba enhliziyweni yami, lalinomsindo onamandla kakhulu, osekwe ngokujulile. Igunya lasendulo elaziqinisa, futhi lalingiphindela njalo, awukwazi ukukufeza lokhu. Isifundo esinzima kakhulu engasifunda kwakuwukuthi, ukuze ukhethe futhi ubonakalise okuthile okunenani elikhulu nobukhulu empilweni yakho yangaphandle, kubalulekile kakhulu ukwakha ubukhulu obufanayo emhlabeni wakho wangaphakathi. Ukuguquka kwangaphandle kuhlala kuyisibuko sokuguquka kwangaphakathi. Akukhona njengesifiso, kodwa ngokuba. Ngakho-ke, uma uzithola ngalesi sikhathi, unikele ukunaka kwakho kula mazwi. Ngifisa kakhulu ukuthi uqonde okuthile okuyisisekelo, awuwedwa kulolu hambo. Abantu abaningi kakhulu bahlanganyela isikhundla esifanayo nezinkinga ezifana nezakho. Isihluthulelo sangempela sempumelelo, imfihlo ejulile kakhulu, ayikho nje ekuzivocavoca kokubona ngeso noma inkolelo engaphezulu, edlulayo. Ikuphapho nesinqumo sokubhala kabusha indaba yobunjalo bakho, ukuguqula ngokuphelele isithombe sakho, nokwakha kabusha, isiqephu ngesiqephu, isimiso sakho sengqondo. Eziqeshini ezilandelayo zalokhu okuqukethwe, inhloso yami ukucacisa lokho mina ngokwami engakuthola ohambweni lwami, ukuchaza izindlela engazisebenzisa ukuze ngilungise ingqondo yami, nokukuqondisa ukuthi ungawashintsha kanjani amakholelwa namaphethini akugcina umile. Konke lokhu kuhloswe ngakho ukukuhlomisa ukuthi usebenzise umthetho wokukhanga ngendlela yawo yangempela, kungasekho nje njengephupho noma isifiso esikude, kodwa njengento engokoqobo, eqinisekile empilweni yakho yansuku zonke. Le indlela yokuwela izithiyo ezindala nokudala ikusasa elisha. Ngesikhathi ngiqonda isizathu esiyisisekelo sokuthi kungani umthetho wokukhanga wawubonakala ungasebenzi empilweni yami, konke kwaguquka. Lokhu kuguquka kwakungabangelwa ukwanda kwamandla okubona kwami, noma ngokuziphindaphinda okukhulu kokuqinisekisa usuku lonke, noma nokwanda okulula kokukholwa kwami. Iphuzu elibalulekile kwakuwukutholakala kweqiniso elingazange libe khona, owake angembulela lona. Umthetho wokukhanga awuphenduli ezifisweni zakho ezibonakalayo noma ezicelo eziqaphelayo, uphendula ngokuyinhloko kulokho okukholwa ngempela ukuthi kuyiqiniso ngawe, kubunjalo bakho obuyisisekelo. Lesi sambulo, kimi, sasinomthelela ojulile njengokushaya esiswini, sishintsha ngokuphelele umbono wami. Ngasho isifiso sokuchuma, kodwa ngaphakathi, isithombe esaqhubeka kwakuwe somuntu osemusha owashiya ibanga lesishiyagalombili, owahamba emsebenzini ngenkolelo yokuthi angeke afinyelele ezingeni elibalulekile. Umthetho wokukhanga, ngempela, wawungahluleki. Okwakwenzeka kwakuwukuthi ngangikhipha imvamisa yokudlidliza endaweni yonke eyayisho ngokusobala, angifaneleki. Khumbula, indawo yonke iphendula kubunjalo bakho, ekuphileni kwakho, hayi nje ezicelweni zakho ezingaphezulu. Manje, cabanga nami, kungangaki izikhathi uzibekele umgomo, kodwa enhliziyweni yakho engaphansi kwesazela, kuleso sikhala esithulile sengqondo yakho, waba nomuzwa wokuthi le mpumelelo yayingekona eyakho. Kungangaki izikhathi uzame ukukhulisa ukucabanga okuhle, kuyilapho umzimba wakho, ukusabela kwakho ngokomzwelo, nezindlela zakho zokuziphatha ezijwayelekile zazingashintshi. Ngenxa yalesi sizathu inani elikhulu labantu liyayeka. Akungenxa yokuthi umthetho wokukhanga uyinganekwane, kodwa kungenxa yokuthi umuntu akakwazi ukuthi isebenza kanjani isimiso sakhe.
Ucwaningo lwesayensi selubonise ukuthi amaphesenti angaphezu kwama-90 ezinqumo zethu zansuku zonke zenziwa ngokuzenzakalelayo, ziqondiswa yizinhlelo zemizwa namanethiwekhi ezinzwa asebenza ngaphezu kokuqaphela kwethu. Kungaba kanjani umuntu alindele imiphumela emisha ngaphandle kokuguqula le ndlela yokusebenza ezenzakalelayo? Futhi lapha kuleli phuzu kulele iqiniso elibalulekile: akunakwenzeka neze ukuthi umuntu abonakalise iqiniso elidlula indlela azibona ngayo yena. Lokhu kwakukuhlakanipha okwaguqula ukuqonda kwami. Ngaqala ukushintsha indlela yempilo yami lapho ngishintsha indlela engangizibona ngayo. Kwakungaleso sikhathi ngishiya umnyango wezomlilo futhi ngabuthana isibindi esidingekayo ukuze ngisungule ibhizinisi lami lokuqala lokuhlanza, isinyathelo esathathwa ngaphandle kokuhlangenwe nakho kwangaphambili, ngaphandle kokuqeqeshwa okukhethekile, nangaphandle kwanoma yisiphi isizathu esinengqondo esasingangenza ngikholelwe empumelelweni yalo. Nokho, amandla angaphakathi angakaze abekhona angisebeza, uyakwazi. Futhi ngalowo nyaka wokuqala, naphezu kokuba ngisanda kungena kulo mkhakha, naphezu kokudliwa ukwesaba, naphezu kokungenayo irekhodi eliphumelelayo langaphambilini, ngakwazi ukuthola imali engaphezu $1,100,000. Le mpumelelo, kumuntu osemzimbeni wami ngaleso sikhathi, yayingakholeki futhi iguqula ngokuphelele. Futhi lapha kulele umbono abaningi abawunaki: imizwa inemvamisa yokudlidliza ehambisana namandla amakhulu kakhulu kunokucabanga. Uma usho, ngifisa ukuchuma, kodwa ngaphakathi ukhipha ukudlidliza kokuntuleka, indawo yonke izophendula ekudlidlizeni okungaphansi, hhayi emshweni oshiwe. Abantu abaningi abadumile balifaka ngaphakathi leli qiniso ngokujulile. Isibonelo esinamandla u-Oprah Winfrey. Waphuma ezimeni zokuhlupheka okwedlulele, kodwa ukuguqulwa kwesithombe sakhe ngaye uqobo kwandulela ukuguquka kwempilo yakhe yangaphandle. Wayesemkhulelisa ngaphakathi umbono wokuthi ungumuntu onekhono, womuntu ofanele okungaphezulu, womuntu obekudalelwe ukwenza umehluko omkhulu emhlabeni, kudala ngaphambi kokuba kuvele noma yikuphi ingcebo noma udumo. Ushintsho olwangaphandle lwaluyisenzakalo esingokwemvelo nje sokuguqulwa kwakhe okujulile kwangaphakathi. Futhi uma ubuka ngokucophelela okukhulu, uzoqaphela ukuthi lokhu akuyona into eyenzeke ngengozi nje. Ucwaningo olwenziwe izikhungo zemfundo ezihlonishwayo njenge-Harvard neYale luhlala lukhombisa ukuthi abantu abakhulisa umbono ophakeme ngabo uqobo banamathuba amakhulu okufinyelela izinjongo zezimali, nokuhlangabezana nenhlalakahle ehlala njalo, nokugcina isikhuthazo esingantengantengi. Lokhu kwenzeka ngoba ukusebenza kobuchopho kuqondiswe ngaphakathi ukuze kuqinisekise futhi kuqinise lokho okukholwa ukuthi kuyiqiniso ngawe. Kodwa umbuzo obaluleke ngempela, ofanelwe ukunaka kwakho okujulile, yilawa: yini oyikholayo ngokuphathelene nawe? Ube ukhanyisa hlobo luni lwamandla? Ngisho nasezikhathini lapho kungekho muntu obonayo, ungubani umuntu okholwa ngempela ukuthi uwena? Manje, ngaphambi kokuba siqhubekele esigabeni esilandelayo sale ngxoxo, ngifuna ukwenza isicelo esibalulekile, isenzo esifaka isandla kakhulu ekukhuleni kwesiteshi futhi singivumele ukuthi ngiqhubeke nokunikeza okuqukethwe okujulile okunjengalokhu. Uma kuze kube manje le ngxoxo ikuthintile, uma ikhiqiza ukuqonda okusha ngempilo yakho, ngicela ukuthi uchofoze inkinobho yokuthanda bese ubhalisela isiteshi. Lokhu kungase kubonakale kuyisenzo esingabalulekile kakhulu, kodwa ekwandiseni kwesiteshi, umthelela waso mkhulu kakhulu. Kungukuthi, ngempela, okwenza kube nokwenzeka ukuthi lezi zimfundiso ziqhubeke zifinyelele inani elikhulu labantu abafana nawe, abadinga lolu lwazi ngokushesha. Futhi manje njengoba usulifakile ngaphakathi ukuthi umthetho wokudonsa kwengqondo wawungesona isithiyo, kodwa kunalokho ubuyena obekukubambezela. Esigabeni esilandelayo, inhloso yami ukuchaza ukuthi ungakwenza kanjani ngempumelelo lolu shintsho esithombeni sakho ngokuphathelene nawe, ngesinyathelo ngesinyathelo, nokuthi ungazisebenzisa kanjani lezi zimiso namuhla, empilweni yansuku zonke, ezimweni abantu abaningi ababhekana nazo. Lapho ngiqaphela ukuthi isithombe sami ngami sisebenza njengesihlungi esiphazamisa yonke imizamo yami yokubonakalisa, kwadingeka ngibhekane neqiniso elingenakuphikwa futhi ngezinye izikhathi elibuhlungu.
Impilo engangiyiphila yayihambisana kuphela nokuthi ngikholwa ukuthi ngingubani, hayi nomuntu engangimisho ukuthi ngifuna ukuba nguye. Lesi isimo esivamile kubantu abaningi kakhulu namuhla. Futhi akukhona mayelana nobuthakathaka, ukungabi namakhono, noma ukuntuleka kwamandla, kodwa kunalokho ngoba baphethe ubuyena obakhiwe ubuhlungu, izinkinga, kanye nezindaba zakudala abaziphinda ngokuphindaphindiwe kusukela ebuntwaneni, bakhe ijele elingabonakali. Umbuzo engizibuze wona, futhi engifisa ngempela ukuthi uzibuze wona ngalo mzuzu, uqondile, kodwa unamandla amakhulu okuguqula. Ingabe ngiphila impilo yami njengomuntu engifisa ukuba nguye noma njengomuntu engikholwa ngempela ukuthi nginguye? Impendulo kulo mbuzo iyisihluthulelo senkululeko. Iningi lesintu liphila impilo ngokuzenzakalela ngokomzwelo. Bavuka bemihlane ngezinkathazo, bahamba usuku bebuswa ukukhathazeka, balale begcwele ukungazethembi. Futhi kungulesi simo somzwelo abasli esiphakamisela endaweni yonke, ngokuvamile ngaphandle kokunakwa okuncane. Ungase ufise kanjani inala ngenkathi udonsa ngamaza okwesaba? Kungaba kanjani ukulindela ukuthi kuvele amathuba ngenkathi udonsa ngamaza okusweleka? Ungakha kanjani futhi ugcine ubudlelwano obunempilo ngenkathi ukhipha amandla okungabaza, icala, nezimfuno? Ucwaningo lwesayensi lukuqinisekisa leli qiniso ngokusobala okukhulu. Izifundo ezenziwe eminyakeni yamuva zibonisa ngokungenakuphikwa ukuthi imizwa efana nokubonga, ukuzethemba kwangaphakathi, nomuzwa ojulile wokufaneleka kubanga izinguquko ezibonakalayo kumakhemikhali obuchopho, okuholela ekwandeni okukhulu kwamazinga edopamine neserotonin, amakhemikhali obuchopho okuthi, wona, akhulise ukwazi, akhuthaze isikhuthazo, futhi athuthukise ukuthatha izinqumo. Umthetho wokudonsa kwengqondo, ngakho-ke, ubulokhu uhambisana ngokuphelele nesayensi yengqondo. Akuyona into engavamile kungukuhambisana okumsulwa kwezinto eziphilayo nezengqondo ekusebenzeni. Futhi nansi, ukugqiba, iqhinga elisebenzisekayo, eliqondile, elilula, nelisebenziseka ngokushesha. Uma inhloso yakho kungukuhlela kabusha impilo yakho, kubalulekile ukuthi njalo ushintshe izimpawu zangaphakathi ozithumela kuwe, nsuku zonke. Uguqule umbono wakho wangaphakathi ukuze uguqule umhlaba wakho wangaphandle. Udinga ukwakha uhlobo olusha lwakho, oluhambisana ngokuphelele nezifiso zakho. Kuthiwani ngokukubonisa lokhu ngesibonelo esijwayelekile? Cabanga ngomuntu ofisa ukuthola izinsiza zezimali ezengeziwe, kodwa lapho ebheka i-bank statement yakhe, uhlaselwa umuzwa wokuqina, intukuthelo, nokuhlazeka. Lo muzwa usungula iphethini engabonakali eqondisa izinqumo ezincane. Umuntu ugwema amathuba, uyangabaza ukuthatha ubungozi, uzizwa ephansi futhi, ngalokho, uqinisekisa isimo esifanayo abafisa ukusibalekela. Esinye isimo, umuntu ofuna ubudlelwano obunempilo bothando. Nokho, baphethe ubuhlungu besikhathi esidlule, ukwesaba ukwenqatshwa, ukuqhathanisa okungapheli nabanye. Ngisho noma lo muntu esebenzisa izimiso zomthetho wokudonsa kwengqondo ukuze abonakalise umlingani, isimo esikhona, leli qoqo lezinkolelo ezihlala ekujuleni, liyokonakalisa yonke inqubo. Futhi kwaba ngalo kanye mzuzu lapho ngahlangabezana khona noshintsho lwami olukhulu. Ngaqala ukuziphatha sengathi ngingumuntu osenempumelelo kakade. Kwakungesona isimo sokuzidla, kwakuyindaba yobuyena. Ngaqala ukuzenza umuntu owayenobuhle obungaphezulu kakhulu kunalokho engangikucabanga. Indlela yami yokuhamba yashintsha, indlela yami yokukhuluma yashintsha, izinqumo zami zathatha enye indlela. Ekuqaleni umuzwa wawucishe ube yisimanga, sengathi ngidlala indima engangikafaneleki. Nokho, lapho ngiphila ngale ndlela kakhulu, lapho ingqondo yami yayifaka ngaphakathi kakhulu leli thombe elisha. Futhi lapho ingqondo yakho yamukela indawo yonke iyaphendula. Ngifisa ukukunikeza inselele lapha, into elula, kodwa enamandla amakhulu, ezinsukwini eziyisikhombisa ezilandelayo, lapho uvuka njalo ekuseni, zibuze, ukube ngangingumuntu oseyiphile impilo engiyifisayo, ngingenza kanjani namuhla? Khona-ke, khetha isenzo esisodwa esimele lobu buyena obusha. Kungaba into encane, ukuhlela indawo yakho, ukwenza isinqumo obusilindile, ukufunda okuthile okusha, ukuxhumana ngokuzethemba okukhulu,
ukuthuthukisa isambatho sakho, ukuthumela umyalezo obuwuhlehlise ngenxa yokungazethembi. Okubaluleke kakhulu akuyona ubukhulu besenzo ukuhambisana. Futhi ngaphambi kokuba siqhubeke, ngifuna ukwabelana ngesipiliyoni sami abantu abambalwa abasazi, kodwa esasibalulekile ekuqondeni kwami isithombe sami ngami. Ngokushesha ngemuva kokufunda Think and Grow Rich nokunquma ukuqala inkampani yami yokuhlanza, ngaya esakhiweni sezohwebo ukuze ngihlinzeke ngezinsizakalo zami. Ngangikaze ngenze lutho olufanayo. Inhliziyo yami yayishaya kakhulu ngangokuthi ngangizwa ukushaya ezandleni zami. Lapho ngingena ukukhuluma nomphathi, ngacabanga ukuyeka okwesikhashana. Ingqondo yami endala yangihlebela, awufanelanga lapha. Kodwa izwi elisha ngaphakathi kwami, izwi engangilibona kancane, lathi, ngena. Futhi ngangena. Ngenze lelo sethulo ngezwi eliqhaqhazelayo, kodwa ngalikwenza. Loya client wangamukela isivumelwano nami. Kwakuyithuba lami lokuqala elikhulu. Futhi lapho, phambi kwalowo mnyango ovulekile, ngaqonda ukuthi impilo iyaguquka lapho wena uguquka, hayi ngaphambi kwalokho. Wake wakuzwa lokhu? Leso sikhathi lapho yonke into ngaphakathi kuwe ikhuleka ukuhlehla, kodwa uzizwa udinga ngokuphuthumayo ukuqhubekela phambili. Izikhathi ezinjengalezi zakha ikusasa lakho. Vele weqe umnyango, ngisho noma kunesaba. Manje, phefumula kakhulu. Ngoba esigabeni esilandelayo, ngizokukhombisa ukuthi ungahlelela kanjani ukudonsa kwakho, ubuyena, nesenzo ukuze usebenzise umthetho wokudonsa kwengqondo ngendlela engenakuphikwa, ukuwusebenzisa ezikhathini zamanje, empilweni yomuntu onezibopho. Izibopho, ukwesaba, izikhathi zokuqeda, nokungaqiniseki. Lapho ngigcina ngiqaphela ukuthi impilo yami yayiyisibuko sobuyena bami, hayi nje ngezifiso zami, ngaqonda okuthile okujulile. Awudonsi lokho okufunayo, udonsa lokho okujwayelekile kuwe ngokomzwelo. Futhi lokho kuguqula konke. Uma inala ikubonakala iyinqaba, uma impumelelo izwakala ikude, uma ukuzethemba kubonakala kubekelwe abanye, khona ke umzimba wakho, ingqondo yakho, nemizwa yakho kuyohlala kukubuyisela kulokho okwaziwayo, ngisho noma okwaziwayo kuyisihlungu, ukusweleka noma ukungazethembi. Kungakho abantu abaningi bezama ukuguqula zonke izimpilo zabo, kodwa bahlale bekwisimo esifanayo esidala. Futhi nansi ingxenye cishe kungekho muntu oyiqondisisa ngempela, umthetho wokudonsa kwengqondo akukhona nje ni ukucela nokulinda. Kumayelana nokudonsa, ukuzwa, ukuba yikho, nokwenza sengathi usuphila ezingeni olifisayo. Kodwa ukwenza kanjani lokhu kwenzeke emhlabeni wangempela? Ngezinkokhelo ezidinga ukukhokhelwa, ama-invoyisi afikayo, ukwesaba okujulile, ukungabaza okusha, ukuqhathanisa okungapheli, kanye nesimiso esingapheli esingabonakali sehlisa ijubane. Ake sibeke lokhu esimweni abantu abaningi abasibona nsuku zonke. Cabanga ngomuntu ofuna ukwandisa imali ayiholayo kodwa ohlala esaba ukubheka i-bank statement yakhe. Lo muntu ugwema imali yakhe. Ugwema ukubhekana nayo. Ugwema ukuyiphatha. Indawo yonke inganikeza kanjani okungaphezulu kwalokho abakwenqaba ngokomzwelo? Noma cabanga ngomuntu ohlose ukuqala ibhizinisi kodwa wesaba ukugxekwa, ukwahlulela, nokwehluleka. Lo muntu uchitha izinyanga eziyizingqondo ehlela, efunda, elinded isikhathi esifanelekile, kodwa akathathi sinyathelo. Futhi ngenkathi belindile, umhlaba ulinda nabo. Ngoba umhlaba uphendula ekunyakazeni, hayisi ukungabaza. Noma mhlawumbe umuntu ofuna uthando kodwa njalo ekhetha abantu abaqinisa ukungazethembi kwabo. Lokhu kungenxa yokuthi okujwayelekile ngokomzwelo kuvame ukubonakala kulula kunalokho okunempilo ngempela. Umuntu uthi, ngifuna ubuhlobo obujabulisayo, kodwa ukhombisa ukushiywa, ukwesaba, nokulindela ubuhlungu. Ake uqagele ukuthi baheha ini. Yingakho ngigomela, impilo ayikuniki lokho okufisayo, ikunika lokho okubekezezelayo. Futhi lapho ujwayela ubuncane, impilo ikubuyisela lobo buncane ngqo. Manje, ukuze uguqule ngempumelelo lokhu kudlidliza, udinga izinsika ezintathu, izinguquko ezintathu zangaphakathi okuthi, lapho zihlangene, zenze umthetho wokuheha ube ongenakugwemeka. Okokuqala, ukucaca ngokomzwelo. Akwaneli ukwazi ukuthi ufuna ini.
udinga ukwazi ukuthi ufisa ukuzizwa kanjani. Uma ungachazi umuzwa ofisa ukuwuzwa, ingqondo yakho ibuyela ngokushesha emizweni yakudala osuvele uyijwayele. Okwesibili, ubuntu obungaguquki. Awubi nempumelelo ngokuthola imali. Uba nempumelelo lapho ucabanga, wenza, futhi unquma njengomuntu onempumelelo. Ufuna isibonelo esisebenzayo. Abantu abaningi bachitha amandla bezama ukonga amapeni, kuyilapho bechitha amathuba angenza amadola asemelika angamakhulu ezinkulungwane eminyakeni eminingi. Umuntu onobuntu obunempumelelo ugxila emathubeni, hayi ekuvinjweni. Okwesithathu, isenzo esiphefumulelwe. Isenzo esiphefumulelwe akukhona ukwenza ngenxa yokuphelelwa ithemba, ukwesaba, noma isibopho. Ukwenza okuvela emvamiseni ephezulu okushukunyiswa umbono. Lapho wenza ngendlela ephefumulelwe, kuvuleka iminyango, kuvele abantu, kwenzeke izinto ezingaqondakali. Futhi akuyona imilingo, ukugxila ngokomzwelo okuhlangene nokunyakaza. Isibonelo esivelele somuntu ogane amagala lezi zinsika futhi wahlupheka ngenxa yalokho uMike Tyson. Omunye wabasubathi abakhulu emlandweni, kodwa onukumele ingcebo yakhe ngenxa yokungabikho kobuntu obuqinile, ukungacaci ngokomzwelo, kanye nokungathuthuki kwangaphakathi okwanele. Wahlanganisa izindalama ezinkulu, ezidlula amadola asemelika ayizigidi eziyishumi, futhi walahlekelwa yikho konke ngoba isithombe sakhe ngaye sasingalingani nobukhulu bengcebo yakhe. Wayenemali kodwa hayi ubuntu obukwazi ukuyigcina leyo mali. Lokhu kwenzeka kosaziwayo, osomabhizinisi, abasubathi, nabantu abajwayelekile nsuku zonke. Futhi kunesizathu sesayensi salokhu. Ucwaningo lukhombisa ukuthi cishe amaphesenti angama-80 abantu abawina imiklomelo emikhulu, njengasemalotari, balahlekelwa yikho konke esikhathini esingaphansi kweminyaka emihlanu. Kungani? Ngoba ubuntu babo bezezimali buhlala bufana nokwangaphambili. Abaziboni njengabantu abakwazi ukugcina impumelelo. Ubuchopho buzama ukubuyela kulokho okujwayelekile ngokomzwelo. Ubuntu buhlala bunqoba izimo. Manje ngifuna ucabange. Yini ejwayelekile kuwe ngokomzwelo? Yini ebonakala ejwayelekile noma ngabe ikulimaza? Futhi kungani uqhubeka uyemukela? Uma ushintsha okujwayelekile kuwe, uguqula okungenzeka. Engxenyeni elandelayo, ngizokukhombisa ukuthi ungakugxilisa kanjani lokhu kuguquka, ukuthi ungazisebenzisa kanjani izisekelo zokudlidliza, ubuntu, nesenzo ensukwini zakho, nokuthi ungakusebenzisa kanjani lokhu ukwakha impilo ezinzile, eningi, nephoqelelayo, ngisho naphakathi kwezinselele abantu abaningi ababhekana nazo nsuku zonke. Lapho ngiqonda ukuthi impilo izoshintsha kuphela uma ngishintsha lokho okujwayelekile kimina ngokomzwelo, ngabona ukuthi ngidinga ukuqinisa lobu buntu obusha ukuze bube obuhlala njalo, hayisi nje injabulo yesikhashana. Ngoba kulula ukuzizwa ukhuthazekile izinsuku ezimbalwa, inzima ingxenye yokugcina ukudlidliza okuphezulu lapho umhlaba ubonakala ufuna ukukubuyisela kuphethini yakudala. Futhi yilapho abantu abaningi behluleka khona bengazi, bazama ukuguqula izimpilo zabo kodwa baqhubeke bephila njengabo abakade beyibo. Uma ukudlidliza kwakho kwehlisa nsuku zonke, neqiniso lakho lenza okufanayo. Uma ubuntu bakho bubuyela kuphethini yangaphambilini, impilo yakho ihlehla nayo. Uma izenzo zakho zilahlekelwa ukuhlangana, imiphumela yakho iyanyamalala. Ngenxa yalesi sizathu, ngaqala ukusebenza ezintweni ezintathu nsuku zonke, hayisi ngezikhathi ezithile, kodwa njengomkhuba wokwakha kwangaphakathi. Futhi ngifuna ubone ukuthi ungakusebenzisa kanjani lokhu emhlabeni wangempela, njengamanje, empilweni onayo namuhla, nezinselele obhekana nazo, ngoba ngiyazi ukuthi unezibopho, ukwesaba, izikweletu, ukungazethembi, ukungabaza, nezikhathi zokukhathala. Sonke sinakho. Into yokuqala ukubuka ngokuqaphela. Kubandakanya ukuqaphela ukuphindaphinda kwemicabango yakudala. Ngokwesibonelo, ukufuna ukuqhubeka empilweni, kodwa ngomholo wakho, kuvela umcabango othi, ngeke kwanele. Noma, lapho ubhekene nethuba, ucabange, lokhu akungelona olwami. Le micabango ayinangozi, imelela imvamisa yokudlidliza umhlaba oyihumusha ngokunembile.
Ngokuzazi uyayibona futhi uyiphazamisa leli mandla elidala ngaphambi kokuba libambe iqhaza. Iphuzu lesibili, ukulungiswa kabusha kwemizwa ngokushesha. Uma uhlangabezana nokwesaba, ukungazethembi noma ukungaqiniseki, ungamelani nakho, vele ukuzwe. Phefumula. Kuyeke kuhambe. Bese faka umuzwa omusha, okuthile okulula, njengokubonga ngokuqhubeka, ukuziqhenya ngomzamo, noma ukuzethemba kukusasa okuthi, noma kungabonakali, ukhetha ukukholelwa. Lokhu kulungiswa okuncane kudlula kakhulu izimemezelo ezingenamsebenzi ezingashintshi lutho. Isayensi ifakazela ukuthi izinguquko ezincane zemizwa nsuku zonke zilungisa kabusha ukusabela kobuchopho, kukhulise ikhono lakho lokukhetha okuhambisana nobuntu obuphezulu. Isici sesithathu, ukungaguquki ezenzweni ezincane. Kufunwa impumelelo enkulu, kodwa izindlela ezincane zokuziphatha ezakha amandla ansuku zonke ziyanakwa. Uma ufuna impumelelo, nakekela lokho onakho manje. Uma ufisa amathuba, bonakala ngokwethembeka empilweni. Uma ufuna ubudlelwano obuthuthukisiwe, khuluma njengomuntu ofanele inhlonipho. Ukungaguquki kwakha ubuntu. Ubuntu buveza imvamisa. Imvamisa ikhipha iqiniso. Futhi ukuze ngicacise, ngiletha isibonelo esiphawulekayo somuntu owaguqula impilo yakhe ngokufaka lo mgomo, uJim Carrey. Ngaphambi kokuba adume, wazibhalela isheke lemali engamadola ayizigidi eziyishumi, libhalwe ngamagama, elibhekise ekulingiseni. Wayeliphethe nsuku zonke, hayi njengento eyisimangaliso, kodwa njengesikhumbuzo sobunjalo ayebakha. Eminyakeni embalwa kamuva, wathola yona leyo mali ngendima yefilimu. Lokhu akuyona nje into eyenzeka ngengozi. Ukuhlangana okuphelele phakathi kwamandla, ubuntu, nesenzo. Futhi leli iqiniso elakhulula ukubona kwami ingunaphakade, ukuphila akushintshi ngezifiso nje. Kuguqulwa lapho uchaza ukuthi ungubani ngempela. Futhi lokho kuchazwa kumele kuqinisekiswe nsuku zonke. Manje, ngifuna ukudlulisa umgomo oqinile osangihola, umphumela wakho awukaze udlule indaba ozitshela yona. Uma indaba yakho ikubiza ngokuthi ukhawulelwe, uphukile, ungenamathuba, ungenamsebenzi, amandla akho okudlidliza ayakugunyaza lokho. Nokho, uma ikuchaza njengokwazi, ofanele, onekhono, okhuphukayo, indalo izothola izindlela zokuveza lokho, noma ngabe awukwazi ukubona ukuthi kanjani. Ngakho-ke, ngiphakamisa isivivinyo esisodwa sokugcina, esiqinile, esicacile, nesiguqulayo. Ezinsukwini ezingama-21 ezilandelayo, khetha izenzo ezintathu zansuku zonke ezimele ubuntu ofisa ukuphila. Ezintathu. Hayi eziyishumi, hayi ezingama-20, zintathu nje. Ngokwesibonelo, ukuvuka imizuzu eyishumi ngaphambili ukuze ubone impilo oyifisayo ngeso lengqondo, ukwenza ngokushesha emathubeni amancane, ngaphandle kokuhlehlisa, ukuphatha imali yakho ngokucophelela nangokusobala, urekhode futhi uqaphe konke, ngaphandle kokwesaba, noma unqume ukuxhumana nawe njengomuntu onesithunzi esiphezulu. Izenzo ezintathu ngosuku. Ezinsukwini ezingama-21. Ngalokhu kungaguquki, imvamisa yakho yokudlidliza iyaguqulwa. Ubunjalo bakho buyashintsha. Futhi lapho ubunjalo bakho bushintsha, umthetho wokuheha ubonakala ekugcineni. Njengoba le miqondo isebenza phakathi kwakho, khumbula okuthile engilokhu ngikugomela, ushintsho lwangempela luzalwa endaweni lapho ukhetha ukungabuyeli kuphethini yangaphambilini. Futhi leyo ndawo ingaba umzuzu wamanje. Ngiye ngabona amashumi eminyaka ukuthi ukuqonda okukodwa, ukuvuleka kwengqondo okuyingqayizivele, kungavutha ukukhanya engqondweni yomuntu, ukukhanya okungenakucishwa. Mhlawumbe lo mlayezo uvuselele ukukhanya phakathi kwakho, noma mhlawumbe ungakhanyisela umuntu omthandayo kakhulu. Ngakho-ke, uma okuthile kulokhu kwakuthinta inhliziyo yakho, yabelana ngakho nomuntu okhethekile. Hayi ukuze uqedele okuthile, kodwa ukuze uqale izihambo. Ngoba, ngokwandisa ukuqaphela kwakho nokusiza abanye ukuba benze okufanayo, udala igagasi lokuguqulwa elidlula kakhulu umcabango wakho. Ngilandele. Kunamathuba amakhulu okuba siwathole ndawonye.